Let us pray, praise for the Holy Spirit of the living God. Shine uNkulunkulu bazalwane ngesikalo ngesikhetho. Konke kuvele ngale kwakhe kuvela ngelutho. Kuwo konke okuvelile wayekhona bazalwane. Konke okukhona kudalwe nguye. Uyangakhona ngisho umhlaba usugonqiwe. Konke kuzadlula kodwa yena uNkulunkulu ongadluli. UJehova igama lakhe. Uyena emini uyena ebusuku. Akazeli futhi akalali. Hallelujah. Alpha, Omega. Ashayisa lesikikise and celebrate the Lord of God and celebrate the Lord of God. We celebrate you, O God. We give you all the praise. Indeed, you are God. Lima shaka lama kataya, lama hata lama shaya, lima kataya lama hata, lima shanta lama hata, lima kataya lama shaya, lima hata lama hata, lima kataya lama shanta, lima here in this place, the angels that were sent to minister on us. We thank you for the Holy Ghost. He is our comforter, He is our director, He's the lily of the valley, He's the soon coming King. We praise your name, we worship you, Father. Hallelujah. I won't be long. Just straight to our Bibles in the book of First Exodus. Sasa lichuba sibele bazani bongo mama. Angazi waye waqala ngomama kujwayelekile phansi mama zani izandla egameni lika Jesu. Ashelo baba bishop bazalwane inkosikazi wakhe Bishop Mzobe wala from endaweni yase Fraser no mama ahamba nabo. Hallelujah. Dadwabo ngiyacabanga. Hallelujah. Noma mumtshana. Thank you. Sishayele ubaba uMzobe bazalwane nonkosikazi mama uMzobe asibashayele izandla egameni lika Jesu. Sishanje bazana izandla enkulu shaya izandla sibashayele izandla. Bonke baba abanye bakhona ngiyababona bakhona obaba. Ngicela sibashayele bonke obaba izandla egameni lika Jesu. Amen. Osisibonga ngicela sibashayele izandla egameni lika Jesu zona zokuqhu. Sonke sikhona soshayela izandla egameni lika Jesu. Friend and dance the worship team, the keyboard players. That's bashayele izandla egameni lika Jesu. My wife, Mama Mzobe, umama wabantwana bami. Ngiyacela bazalwane simshayele izandla enkulu. Amen. Abazali bakhona bazalwane la, especially uma kasibonga okuyibona esaqala ngabo lo msebenzi kaNkulunkulu soqala nabo ifamily kaMthembu. Hallelujah. Bahlala khona la ifamily kaMthembu kodwa umnandi uphinda bodadewethu ngoba kaMzobe waseshadela kaMthembu. Hallelujah. So nje angikwazi ungamshayela izandla special. Ngiyacela simshayele izandla okhona phakathi kwethu. Amen. Nani nonke bazalwane mama bakhona la endaweni ukuze ngiyacabanga ikhansela uDoli. It's very important nokushayela ikhansela elisebenzisana nabo. Kukhona le era wesiphathi nabasinikeza indawo sikwazi ukubeka itende la lokukhonzela singenze chapel structure ngiyakhohlwa igama bathi ubani? Ubaba ungema ngiyacela simshayele izandla egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Cameraman wethu ngicela simshayele izandla udala ukunqeshwa. Amen.
Ngiyacela nje bazalwane without wasting any time siyela eBhayibhelini. I think ngizothandaza because besazi ukuthi umshumayeli wangempela will start tomorrow. Hallelujah. La khona sekulandwa khona izona thandazelwa abantu bebuyiselwa kuJesu and everything. But kulezi insuku nje yesterday and today besitshela nje ukuthi sizothandaza. Hallelujah. Asihlukumeze abantu kakhulu sizokhuleka nje. Hallelujah. Yesterday we were praying for abantwana abancane. Sifundile la bengiqala ama before says straight goes to the scripture. Sifundile la ukuthi noma ngibe nombono ukuthi isitha. Hallelujah. Lesisitshengisa sifuna ukudestroy abantwana abancane. Hallelujah. Sithebe sikhuluma ngabantu abancane, sikhuluma ngabantu from the age of 12 years old. No, from umuntu ofunda grade 12 ngiyaphansi kuyenza phela bese funda grade 10 level athi semdala ingane leyo bazalwane. Ngisho uqala umatric uthi buwafika versus uvela ubone yazi ngiyingane. Uvela udunyene ngathi awukazi uzwenze lutho. Ila ubona khona uzazi kodwa ungakazi uzwe versus noma college uthi bona grade 11 noma grade 10 uyitshela ukuthi uyazi right uhlakaniphile ungcono kanti awazi lutho. Amen. That time when varsity ngiyabona khona uvela ube first year nje. Bothe kanti imfundo imayiqala. Ngathi angikaze ngathi mayiqala nqa. Amen. So nje wena ufunda matric yaphansi you are still young. So besikholekela labo bantu ukuthi uSathane uma ezokudestroy ufunda la the book of Exodus we have been revealed that uSathane la besifunda Exodus nencwadi kaMateyu which is repeat the same book like yesterday. Hallelujah. Lana uSathane la umufunda incwadi ayisengikhumbuza nomuntu atengekho izolo ngenza into esikoleni kuthiwa revision. Hallelujah. La ubuyisela khona izolo wadulovile. Hallelujah. Lana uma uzofunda incwadi kaExodus 1 the word Exodus means coming out. Amen. Ufudulo it's whereby abantu bakaNkulunkulu sebephuma besuka from Egypt sebeya endaweni yaseCanaan. eCanaan eEgypt ilaba becindezelwe khona ilade behlushwa khona for many years. Amen. Behleli khona becindezelwe kwenzeka yonke into. Kuthiwa inkosi beze babengene through uJoseph. Sibasazi abantu istory abantu abafunda iBhayibheli ukuthi if ufunda kahle iBhayibheli in the book of Genesis chapter number 36 you find out that khona umfana amanga ingane kaJakobe ogama lakhe lathi uJoseph. Kuthi uJoseph waba nephupho. Hallelujah. Wachazela abafowabo bacasuka wachazela uma wakhe belobaba wakhe nobaba wakhe wathuka wathi hayibo kanti wena ngelilanga uzosiphatha yini. Amen. Tshwa bamthatha labafana bazama ukumbulala. Istory siyasazi. Bazama ukumbulala. Uma bezama ukumbulala uJosepha wangafa bamdayisela ama-Ishmael. Siyasazi istory. Ama-Ishmael amdayisela uPotifar okwena weyibusa lapha under inkosi yayibusa uFaro of that place. Hallelujah. Afana induna enkulu yakulo ndawo. Induna enkulu yabodwa mfana lo is favored because noma eyisigqila kodwa kuyena kuyezwakala ukuthi kunalento efavor because lento ethu ifavor intenza ngisho noma abantu bekubona ukuthi yazi uthi ungasebenzi ungavuki nje kuseni ungavuki abantu ungavuki ubona abantu bezokucela imali nje umuntu bekubona ngathi angacela imali ayitshela ukuthi unemali kanti nawo uvuki nawo usebenzi uthi nje ungenayo imoto uthi ungenayo imoto umuntu akubona ethi ngicela ungiphe ulift uthi ayikwazi imoto akunayo imoto akusiyona mhlawumbe la captain kodwa uthi umuntu bekubona ukuthi angacela imali omunye angazacela irice umama onefavor bathi mama ngicela unginanela kanti hayi ngoba unemali kodwa ngoba umukhamba oyifavor yenza ngisho ungenayo imali ephakethe ingathi imali una ngisho ungena unuwa mnandi bunefavor uthi ugqoka ibhuluka lodwa kuthiwa ngiyafisa kabe ugqoka kusiphi isitolo ungena ubathetha hayi boy mina nami ngene eChina ngone uthi ngibona isudu akathi siyabona isudu egqokwe lo ngiyakutshela mfana yase Italy Italian le sudu le mhlawumbe gishima 11,000 kanti utheke ngo-1,200 ukuthi suyagqoka umuntu onefavor ngisho ulukile ekhanda umluko wakho umuntu onefavor wesabe kuzo uzobanye besabe abantu abasindisiwe ave begqoka bayagqoka asigqoke sinefavor nasithenga khona la nasithenga ngaPakistan uthi kusokathenga mina kwiPakistan athenga irice lasePakistan busuyitshetho na hayi ngiyabona nje lo ilevel yako ulwethe ngine-favor ifavor kwenza abantu bakuthanda uthandeke kuthi uJoseph wathandeka kuPotifar wamthanda wathi you are in charge of everything yonke into yakhona
you are in charge. Except only my wife. What's wrong? Long to mention my God as long as you're fast. Yes, the story of Joseph Uncle Scars, what Ambella, Joseph Amana, so often than no Joseph for more than 40 days. Now, Uncle Scars did you found on a favor. So this was less time goes by. I'm sure my God to be as well. Out in Pin, fast, Capotifar, or Potifar, Umuto, Prime Minister. No man came up prime minister. Mama could have been was. Don't again to nine goes. Second man in command. Is second and goes. No me vice president. Uncle Scars was vice president. Well, one nine, but Joseph was young. At the time, he was 17 years old. Go to my mom Dana, or Fisugala. Go to my mother way favor. Yabusu called Wikinger. What's going to put up a dalbe bolas at the look shot and doing connections at way? Who's swab and the favor? Who much was young kid or doing the favor? Kisham Sabens, the boy crash of Volunteers, we pause fast. Chop apart, who's on the Bamba Talat, got the horse with funny face, who's in the favor. Amen. Good to allow Mama one neck if Nuclear and I. What would you fly on the fifth for 40 days of 1 hour? Good to allow Mama to Mbamba and Khan, what to glue the good Joseph or Balek. What the Balek of your sheechas? Was Sally coats? Was that Mama what the father of the Fruit and now? It proved Nancy coats. Oh, yes. Oh, I'm giving on this proof. So what? Don't follow the fruit and now. It proved Nancy coats. Don't follow the ballet was a shank, she quotes. No one I think you swing Gabalego. Ubalego she's tunes. Then I was the Subalego she's tunes. But by some evidence, go to she's tunes. You should go by some Balego she. Hey, Lana Colon, you will never survive if you're not a runner. In the survival action, as is only limo kapakata makata, lima shanda, a survive the lim, sisters calling us the eco, sisters 17 limas, got a healing test of Siabanek. Lana, a colon, if I was to Banana, you will never survive. They call him Shuman Balek, Mama Bastella, or Mama Bastella Balek. Bashebeng abaza bashebeng ngebandla bashebeng abafundisi uthi ha hey big pepper don't touch the anointed wahlani ngiyabaleka bathi ngihambe wena wrong ngiyabaleka lana ekholeni ngiyabalekwa if awukwazi ukubaleka you will never survive. Abantu abasurvivayo abantu ngasho ukuba nganiphi inyawo zokubaleka intombi azobaleka ngisho nanefoni kubaleka ngisho nanenamba yakho ubaleke nayo. I tell you, putting come and page number, lose on fruit, over it. What's that? Nice. Put a number, I'm walking about walk. Got your badek. Yak says over what's on David. You have on this one, what I says. With that, is about booze about meat. They call a Wednesday and buzz of challenge. Hey, what Wednesday mistake? Now soon I'm needing number. Well, okay, phone. It's I cannot sleep without you. Basendinhliziyo enkulu engaphezulu komzimba womuntu yabona futhi wangasenda lenkulu ithi inkulu bisiyabhakuza ingathi ushawa i-heart attack no vele ubona ukuthi bibambe ifoni kanti ukuvula ukubaleka nenamba yakho ngabe namanje usathi uJesu inkosi musa bonke abawa babuza ngoba izwi nathi phete dangerousthi abantu besifazane balimala ngokuzwa kanti sina silimala ngokubona ngiyathi ngisho it's a miscall I would repeat it abantu besifazane balimala ngokuzwa kanti thina silimala ngokubuka ingakho nje singakufunja ugqoka isikenti esifishane even a church. Oh yes, because siyalimala thina masibuka bayalimala awanje ugqoka iqephe encane besport nazi sitha sethu silimaza hypocrite. Hypocrite.
sivele sikubiza ngedevil ngisho ungasili devil worship yabo ngathi uyilona ngoba futhi semzo uSathane indirect. Sikubiza ngesaba isatanist umuntu osebenza noSathane. Njalo. Bese awunali isatanist wagqoka isikete esikhala ubothi noma kuthiwa kulahle kuthi ubhombo ngeke uqosha. Ngoqosha kanjani? Bezoqosha uzoqosha kanjani uthi ubhombo? Amadoda ayalimala ngokubona. Kanti abasifazane bayalimala ngokuzwa. Ufuna ukulimaza umuntu wesifazane fona njalo I cannot sleep without you. You are killing me. Ngicabanga. Ngiphupha. Bonke abalimeni abamithile bafonela. Babuza. Bonke abamithi babuza ngoba amithe kwenzakalani? Hayi wena lokho engifonela ethi uyangikhumbula. Omunye wazwaqamba mama wathi I can buy a moon for you. Awucabanga ngesikhothela ethembeni. Masbo. Phela ngikuma ngemungu ngishinkanye inyanga. Kusho umuntu ongenayo uthi ubhoko. Ngisho 1000 ephaketheni. Kodwa ubhala amazwi amakhulu ukuthi I can buy a moon for you. Hatha amazinyo akho awu thotho ngathi ugcoba icolgate ne-alcohol fresh at the same time. Uthakwe navulovuza ukuthi kanti uyakhohliswa. Hey, kuyabalekwa! Evangelini kuyabalekwa. Bible umiso lakho likulimaza ngcono uqopolothe ufike ezulwini uyindlophu ungenazo la ngiyachaza usiqopolotha indlophu la izonke into eyilimaza switch it off, get rid of, destroy it. Yeah, yakusiza ngoba uyamthanda uJesu kodwa futhi uyakuthanda nokufonela abangithanda abangifonela abangazi. Kubuya ngisho indoda endala bukakholwa ukuthi unefefa, kubuya ngisho umfana omdala okade nahlukana kudala buye. Akubona usumuhle akubekwathi banganaka ngiqotho neyifatha ngangithi ubhobokile wathi neyifatha. Ngangithi ubhobokile nesifatha. Uthuke na uthuke ngoba ukholisa umuntu wesifazane kulula ukukhuluma. Ngoba bona balimala ngokuzwa. Yazi umuntu kokuqoma engakwazi. Kusho umngani wakhe athi nomjito othile wa. Thuba athi igama lakhe is the bishop. Thunjani athi it's a long guy enamagwego. Intshembu uyibuka nje. Ishango qhaqha ke khaya. Agule lo sisifanele ufanele agule ngamazwi ubishop. Athi kodwa ubishop ngiyambona nini? Inkonzo yongena ngibona athi khama ubishop athi nazinto zami kade umuntu omehlo ngamboni ngoba besifazane balimana ngokuzwa. Balimana ngokuzwa. Shage vakhe. Ungana ukukhethela ayichaza indoda ayichaza na uzuyithande uzufisa ukuyibona ungayibona. Limele sube wezwa. Kungcono ngezwanga nozwile. Lana uyabaleka uJosepha wabaleka then he survived. Kuthiwa uJosepha wathi sebalekile wasala icourt. Wathi nkosikazi befuna ukulala nami. Nayi court ufakazi nayi there's an evidence. Kuthiwa mlandela uJosepha Orlando. Babeqeda uJosepha usovulana nkosi uJosepha cha bathi mfana ejele waboshwa. Bishop waboshwa iminyaka edonsela iqiniso amanga eqanjela amanga emeqinisweni waboshwa iminyaka wami kwathi ukuthi boshwa umuntu onoNkulunkulu kuthiwa ejele umphathi siboshwa wathi bembona wabona ifavor wathi wona Joseph ngeke ngisize abantu bonke zonke iboshwa zizofana nawe zizophatha mina nje ngizovele ngihlale umsebenzi wami Joseph ocaba uboshiwe kodwa unefavor uthe boshiwe baba in charge ngiyabona bashayela abanye bathi hayibo khona ingane yathi kumina bazama ngathi ngiyeke le ntombazana ngoba kodwa uthi ngisho angithi nje uJoseph wayeboshiwe kodwa unefavor because uthe esejele uzoxoxa le ntombazana uthe esejele wabona abantu abakuthuma yazi baba
omunye bedila nokuphuzisa inkosi abawu2 beboshiwe omunye bephekela inkosi wo2 baboshwa baba namaphupho wo2 bahlule kwachaza kwathi ukuthi uJoseph akhona umuntu onefavor phakathi ejele kuthiwa lo nefavor ophakathi uJoseph wabachazela amaphupho abo omunye wathi kuyena after 3 days wena uzophuma inkosi izokukhipha bese ikhanda lakho liyanqunywa lidliwe inyoni zezulu omunye wathi wena after 3 days inkosi izokuthatha ikubuyisele emsebenzini wakho back again but as usuphumile remember me ungikhumbule kwathi ukuthi lona wangamkhumbula ngoba kakabe isikhathi sakho wathi uma efike eduze kwaFaro wangamkhumbula uJoseph wamkhohlwa ngoba sometimes ungabona abantu bekukhohlwa kanti akakabe isikhathi sakho kuze kube ngathi uJesu awunaye kanti unaye ukuthi akakabe isikhathi sakho ende ufuna ukuyikhulela la ukuthi akakusiza ukwazi ukulinda ulinde isikhathi ngoba uSikulu akakuphendula chaza ke ukuthi achazane nawe ukuthi phela besalindisile isikhathi abantu abaningi into abashilo yinye ukulinda they love God but they cannot wait kuthiwa uJoseph noma eboshiwe kodwa he was in charge ngoba bishop kuyenzeka ithi intombazane kumina wemfundisi Mzobe why wona usikhulela sithole imisebenzi kodwa wona usebenzi ngayibuka ngalungisa lento ke it was 15 years back isiyashona akuthi abuya wemile yashona nje ngokusikhathi silaphathwe ekhanda ngokuthi yayishona ukushona lokho right bazana ibanga lasona futhi ayingangiyisi ungathi mhlawumbe isumfundisi eshona cha yayishonela after years yaphathwe ekhanda ngeze ukuthi yaphathwe ekhanda yashona aphatha abhlungu olusizo kodwa ngithanda umbuzo ukuthi wathi yini wena usikhulekela kodwa wena usebenzi kodwa thina siyayithola imisebenzi lokhu sibeka izandla siyaphumelela wena impilo yakhe imile indawo kasho ukuthi ngenhliziyo ishi nomntwana akazi ngoJoseph ngisejele amen kodwa chaza ukuthi kumina ayikho ifavor ukuphatha ukuthi kuphela ngabe isikhathi sami amen sengiphendula nawe othi if uNkulunkulu wabe khona pho wena bayibahambi ngemoto wena wayipho bona bengenamisi Iseyilanga inkosi yabanephupho bahlula bonke abantu ukuchaza everybody failed to explain the dream bonke ngisho izangoma zakhona zahluleka izanusi zakhona eGibhithe ngoba uNkulunkulu esefuna uzophamisa uJoseph izangoma ezazuthi ziyashaya zahluleka that day ukuchaza iphupho lika Faro zathi uma ihluleka zonke zahluleka zonke wathi okay ngoba nonke niyahluleka ukuchaza iphupho ngicela ukuthi ngingibulala kwayimali lo ophuzisa inkosi lo owachaza iphupho wathi ayukhona umfana othile ongihebhera khona there's a young guy engathi uNkulunkulu owathona Faro ngelanga wathi ucasulwe mina wangibopha wangifaka ejele lo mfana wafika ngichaza washo exactly ngoba uNkulunkulu into azowenza wena God will bring people abazorecommend to the place where you are going labo bantu ama destiny you need onke umuntu empilweni nje you need another person Yes. empilweni nje uyamdinga noma azubhambe uyamdinga umuntu empilweni nje you never survive alone kodwa empilweni ufuna ukusurvive udinga omunye umuntu so if lo muntu angafiki ozothi nje kuyo yonke ngiyambona nangu sibamba nongenza le khona impilo yakhe izoma until the person comes to destiny here ngifuna sokukhula somkhulela lo muntu ukuthi afike la empilweni yakhe uma lo muntu engafiki uzugugela ekhaya ushona ngoba yakho umuntu ufika ukuthi empilo yonke lento yazi mangezo kunomuntu ekuthiwa Mzobe ave good when it's come to 1 2 and 3 and 4 kuthiwa siyamdinga lo muntu uNkulunkulu bese kuphamisa uletha umuntu uphamisa umuntu la emhlabeni siyadingana whether you like it or not uma ufuna ukuba nebhadi xabana nomuntu uma ufuna impilo yakho ime xabana nabantu nje kunabantu ofuna ungaxabani nabo ngoba uyoxabana nabo kanti labo bantu bona bazokurecommend angakwazi ukurecommend usuzowaxabana ungaxabani nabantu amen ungaxabana nabantu avoid ukuxabana nabantu like so before we pray it is very important ungaxabani ngoba kunabantu ozoxabalana nalo muntu lo awucabanga uJoseph ukuba lo muntu lo wena ejele abaphathananga kahle amen ubani oyizotshela uFaro ukuthi ukhona umuntu othile ogama lakhe kuthiwa Joseph wena you need someone ozokurecommend ukuze impilo yakhe iqale ibe meaningful
Amen. Lithi uJoseph kwavaleka izangoma izinyanga zangakhona izanusi yonke into yakho izangoma zahluleka ukuprofetha yonke into yama kanti sekuyisikhathi sikaJoseph. Ngoba uma sekuyisikhathi sakho akekho umuntu onjani ongavala. Akekho umuntu ongavalela wena uma sekuyisikhathi sakho, not even one person. Akavala umuntu bese kuyisikhathi sakhe. Ngiyakulapha nje ngalowo muntu. Ungazi ukuthi inkosi yami impilo yami ngabe kude kabi, impilo yami imile ngivala usibambane uma kuyisikhathi sakho uyiplanga uNkulunkulu, no one can vala you. Amen. Lithi uJoseph wachaza yonke into, wathi uJoseph beqeda ukuchaza yonke into, yathi inkosi kuba bonke abantu akekho umuntu nje naye. Lithi inkosi yathatha iring yamfaka naye. Wathi meqeda ukufaka iring yonke into, wathi uJoseph yonke into in charge of everything. Okuzoba khona indlela for 7 years. Kube khona ukuhlupha for 7 years. Ba inkosi ayibona inkomo eyikhuluphele, inkomo enkulu, nezacele zahle eyikhuluphele sayiqeda. Wabona umbila ikhwebe enkulu encane, wabona encane sidliwe enkulu. Wathi yile uJoseph wachaza, wathi there will be 7 years of famine. Noma kuzoba khona 7 years wokubusa. After 7 years wokubusa bese bakhona u7 years one wendlala. Wafuthi uNkulunkulu bezokusebenzisa, ungamsebenzisa umuntu ongenayo ingqondo. Njalo. Amen. Ningathi amen. Sicela siphinde lamfundisi. Stop. Njalo uNkulunkulu bezokusebenza oqala kupha into ekuthiwa yiwisdom. Uhlakanipha. Kukula msebenzisa umuntu oyisidom. Uma uzosebenzisa uNkulunkulu ufube nani? Ube nani? Nokuhlakanipha. Joseph wathi okay Nkosi. Ngasenze nje. Ngicela ngo7 wenala ukubusa. Siqoqe konke ukudla. Sidayisela abantu, siqoqe imali, siqoqe ingcebo senze zonke into. Wenza konke for 7 years kuba khona ukudla kwagcwala. After 7 years kwaphela ukudla kwakhona indlala. Makhona indlala affected the whole world. No matter the surrounding areas of the time or Middle East. This kwathi mase khona indlala yonke into. Abantu bezwe kuthiwa noma sihluphe kanje eMiddle East kodwa khona ianswer ekhona eGibhithe. Asambe siyakhona siyothenga. Kanje base bayothenga khona eGibhithe sezofika ngisho nabafowabo laba bamdayisa bathi ufile babwabo. Ngifuna wazibange kanjani ukuthi kuthiwa baphuma bengene kanjani. Ngoba ukwazi ukuphuma ungazazanga ukuthi ungene kanjani. Nawe ngiyakusiza ukuthi wonke umuntu ongiphi ingxabo ongene kuyona abanye bayifaka bona. You must reverse. Impilo yami iziba kanje kwenzeka la. What went wrong? What can I do to change impilo ngendlela engenza ngayo ukuze impilo yami iqale iqala. Amen. Abanye bazosuka la bagodi bayemakhaya bazohamba bo reverse. Bonke abamsakahle. Kuba impilo yami indawonye kwenzakalani. Uzilungise la kwabhetha khona. Ngoba wonke umuntu unemuva ulungise ukuze imuva lakho linga affect iphambili lakho. If ulungise manje lizo affect iphambili lakho. Bisho okuza abantu bonke abashone bengazange balungise ngoJesu manje. They are crying sebengale ismayi abasakwazi ukubuya. Because bathe sebabasele ithuba lana emhlabeni lokwambila uJesu abenkosi nomsindisi, they decided not to follow Jesus. Kanti abaza ukuphenduka ngale kwethula. Ngoba siyalungisa saphila. Abaza bayobasobeka imvuselo la sizomkhumbuza ngoJesu bathe siyadlala siphelelwe isikhathi kuAugust kuyikhathi zemvula kuyikhathi athi sezophuma amakhazi bathi benza sizolungisisa wena bangale kwethula there's no change. Oh yes. Sizothi nawe walimala walimala endleleni along the way lungisa isikhathi sakho before you die. Ngoba usuwashona ngeke ukulungisa. Yes. So check back ulungise isikhathi njani sesakhona. Joseph benza abantu bezothenga bathenga benza yonke into. Abantu besathenga yonke kwafika nabafowabo cut the story short ubaba wathi uma abantu bethenga eGibhithe ngizolo kuthiwa khona ukuthi abantu befika eGibhithe bazothenga uJoseph abasamboni. Uthi uJoseph kusawuyena ngoba usenentshebe usekhulu usemdala useqonje abantu base-Egypt noma eqonje ngapha kodwa ngaphansi uyazazi I'm not an Egyptian. NgumHebrew noma ngiqonje kodwa ngisibona. Iphindele futhi ngaqonje njengabo ngihambe njengabo ngisebenze nabo ngifunde nabo ngihlale nabo kodwa ngisibona angiphili njengabo. Ngoba into abadida abantu bathi lihlala nathi nje sihlupheka nawe nje nawe uhlala kuyona indawo hlala nawe kodwa sifana. Mina I know my story. Sengamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. And my story says noma uJesu angabuya manje I'm going to heaven. What about you? Masebenzi sonke siyafana sisebenzi sonke. Ibafana lalela la ibafana kusebafana nje. Thina sesiyasazi story.
uJosepha wayumgibhithe bumbuka ngaphandle kanti ngaphakathi umHebheru. Amen. Hallelujah. Ngoba indaba ilungiswa kuphi? Ngaphakathi. Amen. Ngoba shumana solungisa ini? Ingaphakathi. Ngoba sidele yonke into solungisa ini? Ingaphakathi. Uma samukela uJesu lungisa ini? Ingaphakathi. Uma shizinto siza kuJesu silungisa ini? Ingaphakathi liyalungiswa ukuze kapakele ngapha. Hey, lungisani isikhathi sisakhona. The time will be over very, very soon. Sizophela isikhathi ungalungisanga. Kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Yofisa. Ngisho kuba khona umuntu wamxolela ongazange uzumxolela engaxolela nanga. Ngena I was reading another book ngiyayiphinda futhi namhlanje sekhona abazalwane bakule ndaba semakuba ngiyabona kusagcwala abazalwane abakholwa abanye abarelax kodwa bayakholwa. So tshela ukulungisana kuyabheka. Sekuseduze phambili kukude emuva lungisani. Ungabakwe eBhayibheli ungabandi. Ungabe isivivi. Umuntu osivivi umuntu obandayo aphinde futhi njani ashise. Iba njani wena? Isithi uyashisa noma uyabanda. Tacisa when you still care. Because there will come a time la ufuna khona ukucacisa awusakwazi ukucacisa. Tacisa! Isikhathi sisakhona. Ukukholwa kuyalungisiswa. iBhayibheli silungisa ngakho ukukholwa. Ngoba sinethi imvuse sizothi unalungisisa kahle. Zibheke ziseshe. So kunika an opportunity for you to set yourself. Because the time is coming of Messiah, which is Jesus Christ. Angafiki ungazange ulungisise. Josepha noma umgibhithe ngaphandle kodwa ngaphakathi he was a man of God. He was a Hebrew. Umntwana wamaHebheru. Umntwana wamaHebheru means he was a believer. Wayikholwa. Wesilisiwe. I don't know why lithi iBhayibheli lithi unalithi verse eBhayibheli lithi likhuluma ngenhliziyo lithi come on verse come on. There was a verse. Okay, khona lithi kulunga kwemvelo kufanele idodebulile 1 bese ethi uNkulunkulu is searching the heart. Hlola inhliziyo. Imhliziyo enhliziyo. Asikwazi ukubona ngaphandle. Ngoba sigqoke manje sigqoka amaduku manje, sigqoke ikheti manje, sigqoke sonke sigqoke. Mina ngikwazi ukubona obani abazoyizulwini abangayizulwini manje. Kodwa wonke umuntu okhona la uyazazi ungathi bebuya uJesu manje ayizulwini nongayi manje as I speak uyazi. Athi phinde ngoba sila I don't judge anybody and abantu bayathanda ukuthi don't judge me. Kanti ngaleni voice notes la ya kwenye group engikuyona omunye usise defender ethi uNkulunkulu usithanda sonke ngisho sona ukusithanda sonke uNkulunkulu wethu sonke asingajajani usho wena ngoba uyafela ngoba uhlele kufebeni useveza amavesi azothi don't judge us. iBhayibheli lingento repent phenduka before Jesus comes. If you phenduka you are going to hell noma uNkulunkulu wethu sonke. If nje uphenduki you are in danger of going to hell. If you don't repent you are in danger of going esogwe. Uyaphenduka isikhathi sisakhona. If nomuntu ongazwani naye ngixolela nani ngokusheshsha ukuthi iBhayibheli ungangisho konikela uma khona umuntu ongazwani naye. Ngisho ngabamba nale ishumi zakho uyibambe uthi angikwazi ukukhokha ishumi safana kanti ngiyolunguza nosibani bani. Ngisasilungisile la yethu. 1 2 3 wamakholwa athanda ungalungisi. Ezingathi umoya engcwele uyalungisisa. There's no such a thing as that. If you are called kula akufundisi nokuhlambuluka nokuxolisa nokuyithoba you are in danger of going to hell and burn eternity. Ngoba sisela sosilungisana isikhathi sisakhona sekuseduze phambili kokude emuva lungisana. Amen. Lisa abafowabo bafika bezothenga bangambona uJoseph uthi uyena. Wathi ambani landa omunye umfowenu nibangaka ngingabantu bahamba landa umfowabo umuntu babuya naye. Wabanikeza impahla wasefaka ukudla wasefaka iziphunzi zakhona wafaka nengcebo wafaka nemali yakhona wahamba besedle bavele babona ingcebo. Bathi siphinde emuva ngoba kukwenzeka imistake sithengile ukudla into esithenga ngawo nansi sakhona kuyimanje as we speak. Lezi bantu befika Joseph wathi okay sifana intshontshile namasalat bathi namasalat ngicela ishelo ufana noDr Benjamin bese ngihamba nakini nibuye nabazali. They went back home. Isibebuya nabafana lapho
bebuya noBenjamin yes uma bebuya labafana la wase bahlala nabetafeni wadla nabo siyayiveza ukuthuba kahle lithi bambona base beyakhala ngoba sometimes uNkulunkulu izisa nathi befuna ukubulala ibona who will celebrate with you abazohlala nawe etafeni laba debethi ukholwa ibona bathi ngempela lesibani uyakholwa fanele ukholwe la endaweni yasemakheni abantu bala emakheni baze bathi siyambona ulungisana simazi siyambona umzobo simazi kodwa siyambona uNomaphela siyamazi ifuna uNomaphela ngashithi nama ikhethe abantu ivakele balizwa kahle uma kusindisa umuntu angakholwa abambone behamba naye bedakwa naye behlupheka naye befeba naye beqoma naye bebona yena shintsha bathi phela uNkulunkulu khona if lo angashintsha abantu abanandaba namzoba bamazi abangazi ngiqhamba abantu abanendaba nami abantu bangasekhala ngazalwa khona abantu bebheka nabathi ngempela usiku uyakholwa simazi usike into 1 2 3 4 fa ukholwa abantu bangakini bazabona uNkulunkulu kuwe siza wena uthana ngiyokholwa kahle ngathi ngithiwa ngiyasonga nje la mhlawumbe ngiyohlala ihamba nathi ngasebenzise ngeke ngisahlala la emakheni ngeke emakheni kade ngifeba lana kade ngitsanana usibonise lo wakho hayi Jalo usibonisa usindisisho shintsha la ngakini ngeke uzubale kuye ndawo shintsha kuphi ngakini umuntu uthakatha ukuthakatha la ngakini umuntu unesiko londiza ngazo hamba usilahle shintshe kuphi umuntu uhleba ngakini umuntu udaka utshwaleka kuphi shintsha ngakini ivangeli aqala ivela ngakuphi iqala ngakini lingaqali kude ungazi uvela kuphi ngakini lithi wayivesa phambi kwabambona bakhala nabo bakhala bonke bathi abantwana baba noma basebengena igibisi bahlala khona bazala banda basebezele banda baba baningi kwayisizwe esikhulu baba baningi they were more than how many verses you don't read the Bible bahlaba baba more than 6 million egibisi lithi uFaro wabona into engamasi wadla abantu bayanda amen bakhula labantu asibacindezele baba ama tax maskers asibacindezele kuthiwa damo bebacindezele damo banda damo bethi babacindezela ngoba umzalwane engesikhathi ngathi uyamopre engesikhathi ufuna ukubona umzali uthi ukholwa kanganani abakhathi ucindezeleke kathi uhluphekile kathi ungenamali abathathu bekuthatha ila kuvela khona uNkulunkulu kuwe ngoba umuntu kaNkulunkulu uvela kahle amandla akhe engesikhathi isimo singahambi kahle sometimes uNkulunkulu uyayiletha inkinga ukuze azokukholwa ngoba ngisho ukukholwa kuyakholwa kuvela kahle ikholwa libonakala kahle eyinkinga ukuthi liyikholwa ngempela if uyakholwa kodwa wekho ama challenges asikwazi ukubona ngempela asikwazi injolo usindiswe ulingwa wena since wasindiswa abafana bakusheli ushimani waza sikuthandazele sikunike ifavor ukuze ushele ngoba kanti ushele uzonqaba ukuthi angikwazi ngeke ngikwazi ukuqoma ngoba nginoKristu that's a challenge i-challenge is obviously ufakazi nokuveza uKristu kodwa uma ungasashela uzobona nawe into kamayikho uma umuhle iba muhle ungashadi ube muhle nje geze kahle ikhanda lapho wenze kahle inwele zakho utheke ingubo ezinani uqhaka iqhoqo ube phambili kodwa bangakushada abantu bese uyaqala uthi ngiphambisela abahlame entabeni usizo lami livela phi na usizo lami livela kuJehova umqalisi nomphelelisi okholo lami babuza abantu bayashada ngala bayaphonyiswa ngala wena ushade ngani uthi lalelani ngiphambisela abahlame entabeni usizo lami livela phi na usizo lami livela kuJehova umqalisi nomphelelisi fanele ukhole ngale nto uzugcina ubuku Jehova kungathi abafana abekho bekhona usele kancane mfana umdlalele nje fanele u-challenge basebenza abantu ngawuthungi baze bakubukele phansi abantu bathi hayi kubona ingane zabantu ziyasebenza wena uqoka kahle futhi uyakhola usindisiwe kodwa usebenzi wena impilo yakho indaba yami abantu besebenza bese uyaqala nawe babheka uthi yonke into inesikhathi sayo Joel banemoto banemizi bana yonke into impilo yakho imndawonye uthi thina asijabuli ngabantu abanenhlanhla ngoba uNkulunkulu abakha abantu abalindisa yonke into inesikhathi sayo
Amen. Hallelujah bazalwane. Bakhimize emihle, babe nezimoto ezinhle. Kube ngathi yakhe impilo bendalo. Uthi lelele noma ngane ezimoto, noma ngabe nemizi. Kodwa uNkulunkulu wami, after he has tested me, I will come out pure as gold. But I'm waiting upon the Lord. Ngimile ngilinde enkosini. Ngiyalindwa. Moses waited for 40 years. Bishop 40 years. Kutsho uzokhipha abantu eGibhithe. Uzokhipha abantu eBugqilini bayisekhela for 40 years. At the age of 40 wathi waqala uMoses uzama ukubalamula, uzama ukubakhipha. Bathi who are you wena? Uzosilida. Wabaleka wayihlane. Wathola uJethro. uJethro wamfaka walusa imbuzi, ngicisha nembongo noma nenkukhu, kodwa walusa amagusha for another 40 years. Uqala ukusebenzela uThixo esena 80 years. Wayimayiqala eyokhipha abantu eseyikhehla. Esena 80 imaqala ena 80. Kwema yokhipha abantu eka 80 years. Kwema ngokhipha abantu ke. Lezi mangalisa zethu wazenzela 80 years. Ngoba uNkulunkulu uyalindwa. If uNkulunkulu akakuphanga lento yokulinda, you are in danger of failing. Ngoba uNkulunkulu bezokusebenzisa noma ezokwenza into enkulu, uNkulunkulu ezokubeka endaweni eziphezulu, uyakwakha akufundise. Eish. Hayi siyabonga ngamanje. Uyaprepare. Uyaprepare. Ngiyabona nje lesingane ecabanga ukuthi umshado ukwenza ishiya libe lihle, ugqoke kahle, ufake lebuso ufake iring. Kuthiwa sona babona bajaha ngabe ukuthi bajethi umshado it's a left hand with the ear ne ring ebala yegold, but kuthiwa awusuka phela suma into ngabishop wathi unkosikazi ngabishop. Kanti akaze kusayiwe kitchen kusawophekwa. Kusawasha kusawunakela indoda. Kanti ujwayele ukwenza izinto wedwa indoda ingekho. Sanibawuthu if uhluleka uwedwa, what can you do sanibawuthu? Hey, uNkulunkulu akawenzeli lutho angazange akutrain. Ungawuzela umshado. So ungawuzela umshado ngokuqoma. Before qala ubuqoma nendoda ngixabana uvela ugodwekini lana uxabana uhlala la. Yeah. Ushada umdinele uphinde ungenzela ukudla. Yazi uzambuzo. Usikade umdinele uphinde ungenzeleni. Because uma ngasangenzela ukudla thiza ungihloniphi. Awungathatha into zakho kodwa ukambekini. Hey. Kade umdinele fongenzeleni. Ngoba ngidinga yini? Wini wena umfazi? Thank you. Hathi semqomaneni la. Umqomaneni buka samfuna umuntu uthi akusafuna uhambe. Uthole enye indoda enhle kunayo. Umreplace lana until death do you apart. Futhi umfise nothatha shona. Ngoba umfisela ukufa it's a sin. Siyona umfisela ukufa. uNkulunkulu asebenzisa umuntu yazanga uNkulunkulu, uNkulunkulu uyakulungisa bezokusebenzisa. Ngisiza nina nonke bazalwane anikholwa ukuthi kanti la kaNkulunkulu akutata ngisho uNkulunkulu ngisho uzosebenza kwiministry uNkulunkulu uyakwakha. Accept. Ahlephula hlakaza. Uthi wena I'm like a clay in the potter's house. Ngijengobumba esandleni sombumbi kanti uNkulunkulu ade kwakhe kuhlephula ekudonora. La uJoseph ungadida uJoseph ngoba kuthiwa wena 17. Lento le iphupho lakhe lafezeka at the age of 30. Ungabala ngoba nawe imethiwa yazi. Balu 17 aliyanamba bese kuphuma u30 uzobona akusumdlalo. Khona uTennis nje uhlala ejail prison 10 years full 10 years. Kodwa utheba beyibuka beyibona inkanye zimbhawela. Bebona inyanga lelanga kumgqobela. Wabona ngathi ubaba wakhe nabafowabo bonke bazomkhothamela. Wabona izithungu zisuka esakhe esabafowabo siphekeza. Wabothi ngisazoba leader. Kanti ngoba uzoba leader kodwa you have to fight to training. And abantu abayifuni training bafuna uqhamuka ngathi uzoba imali wazoshuma ligeme yakho kushuma ngathi kunento engibonile shaka pha akusiyona upha la yani majahi nakho uzoshumala ngani kuzoshaya idibule lodwa le ntombazane egqoka isikete esingaka nempethe engcolile shaya phansi ungaphinde ubuye
Uzoshumayela kani usisi ushumayele kani kule ntombazana ngasekhaya iyayishumayela ithi bungakholwa abafana bungakholwa umuntu ongakholwa ufana njenge orange elimunyiwe uthi abafana bakumunca umwadi umuhle nje uyintowazi yakho into eneyifaka kosami emnandi eshange hips uthi abafana bakumunca uzunyuke uhambe uzube ispaghetti uphila uthi abafana bakumunca ubothi le dati namahips nesinqa siqhuma sivelile nehips siqhuma uthi balimunca isinqa usibone sishona phansi ngathi usuyiNdiya sishona phansi kusho intombazana ishumayela igcwele uNkulunkulu igcwele amandla kanti ayakhiwanga abantu basabiswa anointing nogcobo bengenayo icharacter kanti uNkulunkulu bezokusebenzisa uqala ngecharacter before ugcobo yenzeka kufika ugcobo oqala kanti icharacter yakho ayikho right kufika ugcobo kanti inkambo yakho it's very bad busamda usibona sizinja Ubona bonke abantu abafebayo ingathi ungcono ngabefeba abantu ngathi ungcono ngathi bathi bonke abantu abafebayo nesikole hayibo ungawasiphaphele wena mhlawumbe na uzi kanje awukazi ulingwe ingane ezinhle siyokulinga ngani ukuthi hayi bafana inkinga ayekho nje ungaba nomuntu oyedwa nje futhi nazane kancane ubona ukuthi asebemtholile so shaya ingise ngo take time to know her take time to know her and of come usushada umuntu ongamazi I just need to know you maybe a year 2 years ngwazi kodwa iBhayibheli iveza uJoseph uMaria mzane ekhulela uJoseph mzane uMaria ekhulela uJesu ethandana wayengashadanga noJoseph wayemiselwe yena and ngokosiko la Israel uma umuntu emiselwe wona wawuthathwa intombazana uhambe uyohlala unyaka ufundisa unyaka babeprepare unyaka beprepare umshado lo yakho eye awucaba usuthathiwe sakuphamisa esontweni busuyayiswa kini unyaka wonke ulungiswa omama beshitshana ngabe bethi la uyakhona kwenziwa njani indoda bephakama yehla umihlina uyayiphakela uyilethe nje unkosikazi wami kuphela wenza lonto angazi noma unkosikazi kodwa neyamzobe ngathi njalo ngiyamfuthi ngiyakupha la ngomfowethu uhlele eduze kwami ngisho unkosikazi wami unkosikazi noma ngangiqasolana kanani kodwa ulethela amanzi ashisayo ngiwashi izandla futhi benginokudla athi baba impela futhi unkosikazi wami mase ngaxabala kanani noma ngadilwa kanani kodwa bengilethela ukudla ulethela amanzi ashisayo ngwashi izandla amanzi ashisayo nensipho efakwe phakathi lapha fresh bese kuba khona lethola aswelifaka kanje elifake la noma elibeke la kanje usikhathi wami uma ngafanga la insipho ibeke la iqeda ukudla bese bengiqeda ukuwasha bese ngiyasula bengiqeda ukusula bese yabeka athi baba koleka ngoba ujabu ukushada uzobamba kanje noma uthi ngikhathele kabi awambi yobona kitchen nayi na microwave usheshe wafuna umshado angafuna uqala ulungisa kaIsrael wawulungiswa a year unyaka wonke kulungisa umfazi before indoda ungacasa ncama manje ufunda lokho hamba ufunda uzofunda so I'm saying history le yakwa Israel le ngane zethu manje abangakufuna ukufunda bafuna wonke into first manje kodwa umese ubhuti lo uthini ubhuti bese uthini isho baba take time to know her ngayishada kanjani ngoba sesakhambi ngingulube fanele qale ngimazi nje ukuthi umuntu kanjani uthandani engathi ila nizoxabana kwathi nifuna ukwazana la nizoxabana khona ufuna ukwazana cha umlungu wena abelungu can do that not you noma mandini wena umuntu omnyama wathi ubona isinqa nje inhliziyo yakhe vele igula isinqa siyagulisa ungabona isifaka nje usangane nenkanda akufana umlungu ubona intombi ayithatha akhipha ngokuwa naye move bayi-moving bebaningi nabangani bayo with their friends abelungu bahambe babuka imove behlangene kube mnandi wena nje ngoba ususelana uthi ngicela ungivashe into yazi ukuthi ngivashele usho futhi wena yakusabra umuntu omnyama ngumzulu nje mina ngwamzobe ngizalo mangithi so ngazongizela nje umuntu omnyama uma ngithi usalo mangcobo so ngathi ngumzulu ngo beke nje wathanda umuntu uthi ngicela ungivashele ekhaya lesola lendoda yakho nje encane lekuthandayo ithi ngivashela kuphi kuyokwenziwa nendlini
le into enziwe endlini asazi buza abantu abadala akaza athi uyakuthanda athi ngicela siphume sebhalitho noma ama-skeletors niye nambe nje ama-stepisa hamba leyo nto aniyazi phela nisomandi yani ukwehla ama-steps namba ukubambe ngotikana awuyazi leyo level wena ukebhisha ungena esikebheni hamba ngesikepe nisuka lapho niyojika esikebheni ukhokhe 2005 niyojika ngesikepe sijiye phaa le ndawo emagagasini sibuye isikepe phakathi nidla yonke akasho lutho udelo cela ungivakashele le nto ayicabanga ukwenza iy'ngane nje ngoba yabona nalo mfana akalungisiswanga ukuthi umuntu wesifazane wazi umuntu wesifazane into ethintwayo kanti if nendoda ilungisiswe kahle indoda yathi lalala noma ungenza khona la singajahi khona isiza wena ungathi ngiganga ngikusiza if le ntombazana uyithanda ngempela if uyithanda ngempela mfana wami ngikusiza funda incwadi yabaseKorinte uchapter number 13 love is patience uthando liyabekezela alivunele kwayo if you really love that girl iphathe kahle uyifonele uyithande uyiphathe kahle ungasheshi uyithinte before time ngoba uzoyimithisa before time iguge incane bese sona ufuna abanye abantu ishiye ngoba lo mfana akafundisiswanga he's not abantu abazomprepare what is being a man ucathi kube indoda ilengisa le isausage ngolule indoda bewabona le ambithe esilanda indoda kanti indoda isamani ocabangayo umuntu othi kade yabo phela ngayibona ukuthi indoda ngoba uma kade unkosikazi wami angazi indoda ngoba umbuzi indoda ngani njalo into edazi ngibe indoda once akusiyona lento ecijile lehlala la into edazi ngibe indoda ngiyazi njalo bengibe cafe ngibe nezinto yeah ngiyafuna ngiphatha ama-juice ngiyafuna ngibeka imali yengane ngasesikoleni naye ngimthengela opha every day chocolate of ama-juice ngiyasazi isitolo sobento kade ngibona nje bathi unkosikazi wami ukhathela ade kwi-moderation lapha ingqondo ikhathele ingathi ngamthatha ngimise endaweni ayomasaje ikhanda bamshaya noma ngena ebhayisi uhlale sobawuthunje sihlala stairs sibukane nje sibe mnandi ingane engakhona sishane nge-stairs kodwa lo mfana akazi kube yini kube indoda ucathi kube indoda nje yena nje ukudulusa nje cela ungivashele ekhaya akusiyona indoda umfana lo kodwa makusasina ngafundisha ukuya kini kuyovela kini uyaye ukhulisa ingane wedwa uthenge napkeni wedwa uthenga ubisi wedwa uyopasha la sengathi uyagula ngengqondo kanti indoda khona akazi usehlule kuhamba obamba isicaba awushaya isicaba akusibona amadoda nabafana umfana lo ngafuni kuyovela kini indoda ivela kini ithi sengwashayela amaqanda ngonile ngenzile iphutha senze njani kodwa abafana akwaziwa ngakini ingawe ikholisana wethu ingane ingakho ingane eziningi ayinasibongo sabo uthiwa kaMzobe abiza uNgcobo ngobuza lo intombazana kaNgcobo isibongo asazi sibo azakhule naye ngoba wakaNgcobo kade akusiyo kaNgcobo lo umzizi lo ukuthi wasuke wena wathandana nomfana wangako vela kuna ikhokhela ingane bisibongo sakhe isibongo ingane efanele ibiza isibongo somfana hayi isibongo sama waye futhi abazange bayithe wathola umfana ayindoda yakusiza nje yonke into ongayilungiselanga ku-prepared it will destroy you asingenela le verse esithandazeni bazalwane Exodus ngisho leli verse nje elincane chapter number 2 sesiyathandaza sesambile isikhathi sesifuna ukuqedile ngivumela Exodus chapter number 2 ngicela ufundile first Exodus chapter number 2 I think sengishomayizele noma sengavala maye because ukushumayela phela kusona ukumemeza phela ukubanga isicefe nokulento ekusise wena usuyazi ukuthi une boyfriend nomfana wena uqinisile boyfriend ngoba ingane ayiyondli ayilazi nethini imali nelabena ayilazi ngoba ujaha umfana ongaza vele kini you destroy yourself hambani nebafana nizoyilimaza ngathi bese kuthandazela thina sisangana ngisho sonke sesithina uma seqola umfana okuthandayo okuthanda ngempela fazi azovela kumfundisi uma evela la kumele ethi kontombazana sengiyayithanda ingane yakho mina ngimshova kubuka kamfana kantombazana into oqale ngimuze buwafika nje mina manje angilese ngothanda ngoba wafika wathi ngithanda ukhanya uthanda ukhanya are you sure wathi thank you unamalini hayi nayi imali ngayo thank you aseke buwakhanya makhanya babakhanya lo mfana lo uthi uthanda ingane yini uthanda ingane ka uthi uthanda ingane cala imdede bashelana sibone eceleni asikushiye futhi la njalo ngizoshelela isonto
Akho kudlala amashelana la. Mina ngikubishop noMzobe nami ubafo sekubuza ukuthi unamali wazi ukuthi ungadlali ngengane yomuntu kanti imali awunayo. Ngoba lithi iBhayibheli ungalivusa uthando ngabe isikhathi. Alivuka uthando ngabe yini? Isikhathi. Ngoba ngoba kuphuthuma kanje uzokushiya kanjani? Uzothatha wathi ngitshela into yamanga iqiniso la ngempela. Kumusa ukuthatha umfana usube nezingane. Bonke abafana busefuna ukushada uthi ngeke ngimshade umuntu onezingane. Lento etshela yona eyamahala ngekuthole umuntu uthola kumina kuphela. If khona umuntu oseze wakushada unezingane kusuke kumusa usuke uthola uJesu wathola ifave noma kuthiwa ukholwa ngisengakholweni ungena Jesu uma khona umfana okuthathile unezingane eziwu2 bese u3 ukufanele noma eyodwa fa ukhala uthi uNkulunkulu wangenzela umusa ngoba bese befuna ukuthatha bathi simfuna umuntu onezingane. So ngokwamba uphapha nje ungafuni ukukholwa utatazela usibone ngathi siyabhedwa mase sikholwa mase sisiqoqa ubone ngathi siyaganga siyakusiza sikusizela ikhala lakho ne future you will see ngoba isiphuphulo umuntu ongacabangi umuntu obona ngani okholwa ngani ngokubona kodwa isihlakaniphi umuntu okholwa ngani ngokuzwa phela ngakho sine iBhayibheli sitsheliwe kaningi isihogo nezulu that's how we prepare ourselves to go to heaven. Nami ngakusiza kulungisana nje ikhala lakho. Nawe usushelwa manje qala phansi ukuthi uzomshela sikwavela ekhaya awahlancancane emsilima mfana. Ngoba ufana ubenza lento ongishela ngale khona ungafuni ukuvela ekhaya. Ngifana. Kubukhulu uzube nenhlanhla uma exaltsilwa phinda ukuthatha. Usuthi thank you. Umuntu uvela kuthatha axosha lezi ngane zakho zabe ziyini. Awucabanga uhleli nalele ndoda izingane zakho oyithanda ezazalo wena. Oyithanda ngoba bakhona oyihlupha, ongeke ehlupha isigebengu yakuzahla mpadi yaboshwa. Lona omthatha uzokushaya athatha lezi ngane uthi kuba zeba. Ngoba indoda yangempela bethatha umfazi umthatha nezingane zayo. Indoda yangempela. Ishitshe nalezi izingane izenze esana, itreat ezesayo. Indoda yangempela. Ade ngitshela umfana wami uboy namhlanje ngithi wona ngoba dlali ngokuthanda ibhola ngiyalivala ibhola ngifuna uma ufuna ukudlala ibhola hamba biza ucoach ngoba isikole awuphasana kahle uyaphasa kodwa hayi kahle ngifuna ucoach ukukhuluma nocoach ngimtshela neyami ingane mina ngifuna iphasa kanje ngoba ilibesa ngebhola nje azi ukuthi responsibility yakho uthi ibuye izofunda ngoba once yanga perform kahle ngoba ingane ibizwa ngebhola ngibizela ukuyakha ngoba uyithatha hamba uyigijimisa lapha yoshaya abanye abafana lapha idlala ibhola imosha isikhathi ithatha 4 hours lapha awukwazi ukuthatha ingane yami coach ungangazi namzali wakho you are hypocrite ngoba uma uyithatha nami uza kumina wazisazana ukuze noma ngeke wenzeke ingane yami ngazi futhi ngifundisa ingane yami ukuthi biyiphuma ayiphumi ingazange ikhulume nomzali so if uyithatha una coach sengisho nawe coach woza nami uhlale phansi nawe ungabe ucoach izingane zabantu ungabazi abazali bayo nami ngiyakulwela njengomfundisi ukwazi bonke abazali bami la behlala khona mina nje ngifuna ukuphosa abantu engabazi bahlala lapha fiscal yangikwazi khona ukuya kini ngihambe ngemarani ngekini sihamba nenkosi sami sivakasha kini uzitshela bazo uma ngingambona 2 days usuke kwami usuke ehleli nami mzwana ungamboni usuke kwami nonkosikazi uhlala nathi uzela ngabe sehamba engayi kwami ngithi angimazi nami yekuphi akasangaka noma uma egibela useyeza she's coming ngoba it's your responsibility as a man or as a pastor into zamahale ngikuphaso kubalekile nje ukuhleleka ngizakubuhlehla lapho ngishumayela uyeza umshumayela ngikubuhleleka in life general funa noma usube nengane uthandaze kakhulu uNkulunkulu ngisiza noma ngithola umuntu right kungcono mangazo ngithola uma kungcono ngamtholi kodwa ngihlale nemntwana wami abe ilento efuka yikulothi uthola umuntu ozoxosha ingane yakho athi ngiyakuthanda kodwa axosha ingane because you are a killer uthi ingane yokhuliso ba ebekuyakuthanda ngoba uthando sikelela zonke izinto linjani ethonda lingothanda livuleni Corinthians 14 asiqale ngalo nje ngifunde nje uthando folazi ngoba abantu abangathi uthanda balazi ngifunde Corinthians 13 angishumayeli ngapha ngizothandaza emva kwalokho funda labantu bala ekhanga gcwele abazalwane ngiyawuzuma wami abase Corinthians 13 my brother verse 1 2 3 and 4
Verse 1. 2, 3 and 4 yes. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nangezingelosi nangelimo zengelosi khabo shantala maka noma ngakhuluma kanjalo ngezilimi zabantu nezilimi zengelosi kepha ngingenalo uthando kepha ngingenalo uthando ngiyithusi elikhencezana ngithusi elincencethayo insimbi encencethayo insimbi encencethayo thank you aqhubeka baba ukavuka la ngifile noma ngiprofetha ngiqonda imfihlakalo noma ngiprofetha ngiqonda imfihlakalo zonke noma nginokukholwa konke noma nginokukholwa konke ozongibuka iwash nginokukholwa konke noma kuba ngingagudluza izintaba noma nginokukholwa ukuthi ngingadiliza intaba kepha ngingenalo uthando kepha ngingenalo uthando angiyinto yalutho uthando is very important bamba uthando njengazana is very important uthando libalekile awuchaze ulini uthando uba uphethe lesingisi ubambe lesingisi la eqala khona verse 4 Verse number 4 phethe lesingisi bazana angivulele lesingisi baba abantu bengisi Mama Mzobe isingisi sabaleka one waza ngifuna ukutshela wena wonke umuntu ngifuna ugodi wena wazi ukuthi uthandweni intshoma yami sengiyayeka ngiyekisa wena ngiyabona benteke ngishomala ngenza angivele ngivale ngale nase ngiyavala ngiyagoduka manje ngenza qhubeka nzo thank you for sixolisi ukube befuna ngakhe wena ukuthi kugcola abazalwane kodwa bayeza bazoshuma isizungu sithi akusinto yami amen afanye izinto engasiyona yami ngiphoxe ngenkani waza ngifuna nje at least abambe ne-message ukuthi uthando sengiyalazi nginakhela imizi enganakhela imshana ngithi ukube bezokuthi uyaprepare ngithi uyakulungisisa ungajahe empilweni ngisho ukube ezokusebenzisa as a minister or as a preacher but God prepare you God will never use umuntu engazange azamlungisisa ngisho uzoshada uyakulungisisiswa nami ngilungisisa ngithe uNkulunkulu yokuqala sezaka makasibo ngathi inkambo yakho model iyenza qala kufika igift kumuntu ungasatshiswa igift yomuntu uthi have a prophet ubona imangaliso ungibone ngibhude emanzi namnyama ngibona ngiphuma nje bro usho umuntu uthi ade prophet uthi yena not the prophet usenentombi ezu4 in the church yena not the prophet yena not the prophet umprofeti lomkhulu ngempela uthi uyambona nangu Sena usayidayela umprofeti athi kahle prophet weSunday akusi Sunday I'm relaxing usho umprofeti Nazo uthiwa Nkosi yami uthi ayibona umuntu kuyisono nje kulana umuntu washadanga udidwe umuntu wena gift kanti character yakhe is very bad kanti umuntu ayifuna is a character not a gift yakusiza wena ngisiza wena uzikwazi ukuhlanisa ukuthi umuntu obizwe uNkulunkulu no professor noma uthi umvana manje if i-character yakhe ingekho right inkambo yakhe baleka lapho uyidala ngoba into ebaleka uNkulunkulu ayifuna kakhulu more than i-gift yini bazalwane i-character ingathiwa kufika abanye bathi uNkulunkulu Nkosi asenzanga imisebenzi yamandla ngegama lakho athi abani besibokubi angizange nginazi ngoba besebenzisa i-gift kodwa bengenankambo phuma la unenkambo hayi gift and kusiza ukuthi ukwazi ukuba nomuntu ohamba noNkulunkulu nohamba nesitha ngoba kule insuku zamanje babishop ugcina abantu abenza imangaliso abahamba bayinyange bambotshwala bathandazela abanye bazibagqoka amabhandi abawabeka labaginqa abantu phansi bese abantu bathatha uba powerful uginqa abantu kanti into be powerful it's a character i-character ilento esingayiboni sikubona ngenkambo indlela ohamba ngayo uma intombazane sikubona indlela ogqoka ngayo ngihlezi ngithethe esontweni ngiyathetha namhlanje imangazo undu beno othi ubagama lakho fethu keyboard esho fethu igama lakho umnqo ngithe mina ngilale buza unkosikazi ngoba ngiyathanda ukuthaza ngithandaza show 4 abo ngifama earphone mengithandaza mina futhi emthanda embedeni ngiyavibrate uthelele ngala uzezo zinto esikhazi ngithinda baba ngithanda usumthina nkosikazi ngiyathandaza uma thuso Uyacawa ungibona into engitheka nje into ngitheka vama efuna abona isinto simshatha hawu baba ngiyakho yathi semthando inothixo is God
So umthanda kwazi kuhamba isikhathi kwazi washaya u4 so ngavuka late ngavuka ngo9 vele ngivuka late yabo ngavuka ngo9 noma ngivuka ngithuza ngifika undu no keyboard bashanela igceke baklina bashanela igceke baklina hayi bengiqala ukubashoka bengithi bengivuka bengiyochama esengona ngabe ngisalala ngilalele ngibona into enhle ngayo ngoba ithi mina abafana sebephumile kwi-gift kodwa sebengene kwi-character because i-character is ngeke uhlale endaweni engcolile uthi uyakholwa never ithi mina abafana yonke le minyaka uma bemthola uJesu ngathuka bekuthi angigijime ngobathengele ingubo zokugqoka ngithi amabhloko vele ngasangana ngithi ngifuna unkosikazi ubuye nePeter washo ukuthi unkosikazi ukumoderation ngizwe ukuthi ngiyasangana ngithuza ukuthi ha nanso ke character abantu abaningi bayithetha ukukholwa ukushumayela igift leyo yenze ngicula umuntu uginqa abantu kanti ngicula isifebe ku prophet umuntu a prophet uthi indaba la omunye umprofeti wathi mina if you don't listen to me uzokukhulela uvaleka amehlo uthi mina bakungifana osanganayo you cannot do that to people who curse abantu ngokuqalekisa abantu iBhayibheli who can curse who's already blessed ngisho ingane zakho ungaxabana ingane zakho awuyiqalekiswa yibusisi uthi usekani andani phakamani konke okuhla kulandela ngoba kwemlomeni wakho kuphuma zonke into ezimnandi you don't curse you bless character mhlawumbe itshumo lami uthi bithi ngothi nje umfundisi beshukelwa ngani character bethi character is better than a gift ngisho abahlabelela asinanda asasisho ukuhlabelela sifuna ukuthi bese hlabelile unjani siyakubona nekitchen uyabona le kitchen washo zisho unamagame uyacleana yini sibona i-character hayi nge-gift ngoba sangaculela umhlolo uthi leti iqoli ingcolile nephethe engcolile ikula and ibangistep lokuthi glory hallelujah hallelujah glory hallelujah hallelujah kushite engcolile eqolo uthi ngoba usho kanjalo endlini kungcolile kungangena umuntu azajomba amaphepha endlini ubelesela uglory awuyeke uglory hambe uyocleana it's a character into attractor about the character not a gift and abantu abaningi labashumela bajaha igift not a character ingakho ngisho ugifted mina ngathi bishop ngiyakusetha noma kuthi ugcotshwa ngiyahlalisa eduzwa ngiyakina ngiyakusetha ukuze kuphume umuntu umusa nothi mina ngwangcoba lifaka ngiyamqeda ungcobo kuvela umuntu akaNkulunkulu awusiyo kangcobo umntwana musa thina nje kangcoba sithinto don't worry ngoba awakholwa wakangcobo sakhona insila kangcobo fa isikhiphe vela uKristu ngoba kaKristu uyathintwa futhi uyanatheba siyanatha siyashapa iron sharper nada iron uJesu lo mlandelayo lo Jesu lomkholwa lithi wathi uNkulunkulu wathi umkwa kusinto okuphanga wehla oba ngaphansi wehla oba ngaphansi komuntu wasenika igama lingaphezulu amagama lana ekholweni uyafunda wehla if umuntu ongehla if bone eqotho yehla umsini ufake phansi wehla ukulakusisa sizonga uthi angisola ifisini ngiyaxolisa nje uthando lahle uthi ngixoli ngoNkulunkulu uye if awakwazi ukwehla i-character yakho ayabi right usaphakeme usame pride i-pride ilena ethanda ubani tathezela funda inzulu size lesilisa sichaza uthando sesiyama bazaqala nge3 4 minutes siyathandazana siyagoduka verse 4 uthando luyabekezela 1 uthando luyabekezela in English true love is patience uthando lijabaza liyabekezela so if umuntu umthanda unjani uyambekezelela because uyamthanda ngeke wamsalisa umuntu ethi uyakuthanda exercise before time akathanda umuntu uyahalela kuhlwile ukukhala nokuthanda ngoba abantu abaningi bajaha ilast umuntu uyakulasta fa umfana abafana fa bashiqiniso bathi I last you yahalela ngoba into ethandayo uyayilinda ukuze uyikhokhele angaze ngithanda uthando lina nilazi last ngoba into eyilast uyishisa lobeka kodwa umuntu omthandayo uyabekezela uma kuyinuka ngibezela inuku lakho loze libe right
phela sekhanga isimanga ukuthi ingane zethu sithana sibe ingane engafani khona ezihlaza khona enjani kodwa ingane zakho zonke kuba ubaba uyithi uyayibekezelela because you love your children. God himself, John 3 verse 16, uNkulunkulu wathanda izona waze wanikela into ezolo kuba yilona okhola angapho. uNkulunkulu ngenxa yokuthi wasithanda wazwane ngendoda ezelo yodwa. Ukunikela ngoJesu it was a sign of love. God is love. Ngiyathi abamkhola nabo bezekela njani with love because God is love. uNkulunkulu uthando. One, love is patient. Uthando liyabekezela. Yes, mfethu. Uthando lumnene. Uthando limnene. Mali njani? Love is kind. Lumnene liyokuthula lemnandi. That is love. It's kind. There's love. Menza sele nje ukuthi umbona ikindness kodwa mana kuyena imali. Ine stamp number abakhola bafuna bahambe sile stamp number 1 yini le. It's Akalazi basidayisa ngidale. Buza nangu nkosikazi wami na ama purity ongathi ngizonke ngangithenga. Akalazi thina. Mesho unkosikazi wami because ngimnene ngiyamthanda. Mina unkosikazi mbuze ezingubani nazeni ngithengwe mina engekho. Waqala ngimthengele ngekho ngoba ngimthanda yini. Love is kind ngithi. Mina ngimthengele ngekho. Vele ngibuye ukuthi ngingane ngithi aseka nga. Ngitshela lo muntu odayisa ngithi she's that size. Mama mbona uthi ambona wasisondela odlula la ucisha bela usazi bathi u40 uthi okay thank you give me 40 ube ngifela athi aqo ukuthi khahla athi baba uyangazi ncwa kanti love is into ethandayo is love wazi ngisho size wakhe because you love that is love funda mfethu njani futhi uthanda Alunamhawu in English. It does not do what ma? It does not even bazana alili anabububi. Anabububi uthando. Thank you. Qhubeka mfethu. Uthando aluzigabisi. Uthando aligabisi. Simba wegabisi. It does not boast. Umuntu onothando akayigabisa athi ungibona nje mina nginemoto ezo4 nginomuzi omkhulu nginemali ngo anathando uyosangana but uthando is not boast aluyigabisi it's kind. Ngisho nento ngathi ana uma gifted umshuma akayibona ukuthi he's the best preacher akayibona because I boast uthi le gifted now ngaba ngina if God was not there. Kumecula uthi lokucule nginakho if God was not there. Akaboast because she or he is full of love. Uthando egabisi. Ubungibona nje mina I think bafana basemakheni mina kuphela oshayela iMercedes kusho captain. Usongela kodwa nothando uthi lale Mercedes eniyibona ngocaptain if uJesu ngeke ngaba yikho ingabe ngafa long time ago uzobe ngikwaza la into zoyihlizwe ngabade ngaba imoto nginayo but it's because God. Because umuntu onothando akayigabisi always eveza lomkhulu bese yancipha there is God. Apost ufisa kuphama abanye njalo kunciphe njalo umuntu onothando uveza uKristu yena angafuni ukuvela sifula apost kodwa uyancipha kuvela uKristu ngisho mphambili wesi ngizwe umuntu eshuma ubozo weshuma uyacaca ukuthi uyena uyapost yabona ngisho abanje mina this survivor angisolo luhlobo mina unomina okay tell mashuma says if God was not with us ingabe kade saphela nokuthi sisamile nje namanje it's a grace of God. If umusa ungeke fabe safa long time ago God uNkulunkulu wasiza wasilungisa ngisho impandla nginayo yayibothi yami yashaya nje impandla ilungisiwe akusiyo impandla edambisa ngilungisisiwe uKristu without Christ I'm nothing. Awupost njalo kuveza uKristu not you. No shati la kathi ubona nje mina inkosikazi misithandana ukuthi sinama basic sikanje uthi nami awuzi no divorce ukuthi uyabheda wena ngoba umshado usala athi ungcono uthi ngoba nami ngimile it's because of God. Angiboast uhlamba zange ngithestwe ngendlela sibamana testwe ngayo so uNkulunkulu wangithanda if it was God ingabe umshado wabo ngimile. Ngisho la ungaqomile ukuthi mina ngiqoma nje mina ngiqomile ngoba ngicela uNkulunkulu phela ngiworship ngicela ukuthi ngiyathandaza 24 hours ngiyafasta ngifasa ukuthi hayibo wena kunabantu abawe befast 40 days
Babe fast how many days? 40. Moses wavula ulwandle. Washaya itshe laqhubisa amanzi. Kodwa same Moses akangenanga eKhanani. He failed along the way. Umuntu alimangalisa imangalisayo but he failed. Wazi uNkulunkulu wamzama. Bese bezama ukuyobanga isithuba sebozama ukuyobanga isidumbu sakhe uNkulunkulu wamzama uMoses. Wanyuka la usatha ngitsho claim isidumbu bethu uNkulunkulu washancane azenqoqa uMoses. Ngiyazi uwilo ba ngithaka shaya itshe kanye washaya kabili. Uchaza uJesu ezofana kodwa uthe uJesu uyofa kabili. So he made a mistake. He disobeyed him. Wasatha abantu abadisobeyed abathatha uthi uNkulunkulu usomphaphela uMoses is my son. Ngasabisi nje. Ngasabisi nange baningi abafundile abangasebenza abafundile who are well educated. Abafundi abasebenza imali. Kodwa umuntu ofundile clean as we speak. Wena uthi ungafundile wena kodwa usebenza masiphala usiyaposta. Posta. Nengane ekhulele emjondo lezo odokotela ekhulele emjondo. Ekhulele kuphi manje? Kodwa yini manje? Idokotela. So uNkulunkulu nje ungamzama uNkulunkulu. Don't ever boast. Ingathi wena namanje it was God. Zama njalo kuvela uThixo not you. Don't boast. But umile ngenxa yomusa kaNkulunkulu. Bishop, ngoba simile nje ibandla lisakhona. Hayi Bishop asivumi. Ayikho into esenzayo ngoba sithandaza kakhulu. uNkulunkulu nje. Angeke nje mina ngilo ngihlele ebusuku ngibiza igama kaMazulu. So maZulu bakonsibonga bakosami mamkhwanazi ebusuku ngo2 lo nje nkosami nangu ufanele pha ngubiyela bayi ngoba hlanza mhlambe ngo2 sokuba unkosikazi wami ngithi so nganakile wena mina if you survive it's God it wasn't me mhlambe ngizenza ngo7 ngalala kodwa uNkulunkulu kumisile umsami ungasomfundisi mina mina nje nisakhola ngiyanikhulekela nina ngane kwami ngabade nawe hayibo imanje la nkokusolela mina bathi ngitshele mina nimile ngenxa ukuthi umoya engcwele uyena ovumile engathaswe kanye nakumina namina ningawa nonke kuthi ibandla lami zobembe ebaza mina ngithatha uJesu manje ngimncane kabi I was very young qala ukushumayela I was very young uthi namanje ngisambile ngisashuma ngisaJesu inkosi mina ngiyabotha umusa I'm not boasting but ngibona amandla esiphambano ongasangavume ngawo I'm helping you as you go home ube home because yonke into ezempilo yami ukusurvive kwami mhlawumbe nawe ube nabantwana abawu3 awunayo 8 omunye ube nomntwana oyedwa oba ne8 omunye akabanga namntwana uthe nje siqala ukwenza imistake umfana wavula sona iqoqo udla amaphilisi kwemanje as we speak uphila ngawo wena kade uganga ushintsha abafana usiwa nabantu bakwazi ubashintsha abafana ngo4 nabafana sebeyakhomba wathi la nami omunye nami kodwa una 8 Musa because God will love you so much. Qedela my verse sithanda sisume semenyawo manje bese simngenyawo isikhathi siphelile futhi. Qedela verse 5. Aluziphathi ngokungafanele. Aluphathi ngokungafanele. Lithi ma in English ungayiphathi ngokungafanele. It does not dishonor others. It does not dishonor others. Alibukela abanye abantu phansi uthando. Yabo uthi umuntu onothando Bishop uma enemali na ufisa yini? Na ufisa uba nawe benemali njengaye. Akabuke umphandi. Uma esebenza ufisa kabuthi nawe enziwa 2 no 3 ukuze uzosebenza kahle. Uma eshadile umshado wakho umnandi ufisa nabanye imishado abeqhezekile uthi ayilungise ukuze nabe imishado ibe right. He or she does not disown others. That is love. Uthando alibukela bemphandi. Lifisa wonke ibe right. Kodwa umfundisi ngifisa wazi why umfundisi uthandaza kanje uthandaza ngelimo ube uthandaza bakhethe uzoba wenza ngani ongafuni ungitshela. Angaze ngiphatha mhlophe. Why umfundisi angafuni ungitshela ngitshela. Uthi secret yakhe iphi? So that I can know. Mina bami ngiyabatshela mina every day 6 to 7 o'clock I pray. Njalo from 12 o'clock to 2 o'clock we pray. Except I pray. I mean I read the word. That is my secret. If you can do that, in the night you can have it also. There's nothing much. I love God. I mean, I'm not a superman. So this God. I depend on the Holy Spirit. Meaning that doesn't survive. The call who's be mine. Umuntu ohlambulukayo. Uma konke umuntu osenhlizweni ngiyasho uze ngisurvive. I'm not strong. I'm not perfect, but I depend on the power of the Holy Spirit of God. Ngimngamandla kaMoya Ngcwele. There's nothing great like me, but it's the Holy Spirit of God. I'm helping you. I'm giving you the medicine. Because angibabukela maphansi ngiyakutshela isecret engimisayo ngiyahlambuluka ngiyahlanganyela njalo ngiyalifunda iBhayibheli ukuze into ekumina ingasuki kuze kubuye uKristu but ngimile ngenxa kaMoya Ngcwele. Qedela ivesi. Aluzifuneli okwalo. Aluzifuneli okwalo. Yabo uthando njani? Thini ma English? It is not self-seeking.
It is not self-seeking. Akusiyena umuntu obishop oyivulela into ezakuyena kuphela. Uyathanda nabanye abantu impilo abibe right. Ayicabangeli kuphela. Ingathi umfana yazi ngeke wena uthathe umuntu athi uyakuthanda akumithi sebese yakushela bese yaqhubeka ivasi impilo yakhe iqhubeke wena yakini. That is self-seeking. Uyicabangela naye yedwa. Ushiwo nengane eziwu2 nomunye ingane yena uyaqhubeka uyothola enye intombazane nenye ingane esisamuyede. Akushiwo nengane yakhe angani uthi igqokana kanjani uba that is rubbish. That is not love. Awukazi uthando. There is someone that loves you. His name is Jesus Christ. Oh, and now khona. Mzwana umfana wawa nawe lahleka nawe. Lo mfana uthi unothando. You can marry that guy. Oh, and now you can marry that person. Wozana uzomfeza kuthini? So kubeka izandla sikukhulekela ushade. Uwanawe. Azathi wathi kuwena ohlaba la uthi uyema nami. Uthi uma nami kube nasemzimene kodwa unjani? Uyema nami. If umuntu ekwazi ukuma nawe like Jesus Christ, that person is full of love. uJesu mananga usathathe sekumangalela esejonile esithi Lord 1 2 3 athi uJesu kodwa ngenasono akeze kumina. uJesu wamanje wesifazane obanjwe eqotsheni ephika nendoda indoda iboniwe ephinga nayo bayiyeke indoda bamhuduka wesifazane bazombeka phambi kwaJesu wathiwa Jesu according to the law of Israel umuntu obanjwe elele nomuntu wesifazane ephinga njalo eshadile lale nomuntu ushaya ngamatshe azava wathi uJesu uyakubona okay it's fine bephetha amatshe uJesu okay it's fine bazabuka ukuthi uJesu waphapha wathi la nginongena sona akaqala shaya ngamatshe bonke babona izinto zabo ukuthi bonke ababekhulu babe nabafazi babelana nabo nabo babe bedawutsha babe lento zabo bonke bashiya amatshe phansi bathi wathi ungena sona aqala mshaya. Amen. Uthando does not self-seeking. Jesus is full of love. Aliphelile my verse. No. Liqedile basithandaza. Alucunuki alunaqhubu. Alucanuki alunaqhubu. Yalozo uthando njani? Mathini in English. It is not easily angered. It is not easy angered. Yes. It keeps no record. It keeps no record of wrong. But ngani phamisa letheni siyabonga mfundisi thank you. Ngani bonga uJesu wami. Ngicela ufuna ukubonga. Yazi why ngisibonga? Lithi uthando aligcini ama record wrong. One alishesha ukucaluka. Ngithi njalo it does not keep the record. Wena ungiphathe kabi izolo wangenza kanjani angisolo nhlobo obothi awulokho anginathanda kushoda ngoJesu. This person is Jesus. Usamthe singakwenza ngonyaka odlule. Hayi mfundisi ukhuluma kami ngakubona nje iphuphito wathi bukhuluma ngakubothi usho mina nje usakhumbula namanje. Nama usamthe yakudala manje. Hayibo kahlancane wena. Unama record wena la enhlizweni yakho yabantu abakuphathe kabi. Awakahlancane ngisho mina nginothando kaKristu. I keep no record. I'm like Jesus Christ. All around the record, he forgets and forgive and move on. Umuntu onothando, he love and forgive and forget and move on. Mana ngicabanga ngabona kahle, umbona bese eza kuwena, waza nomsana. Ubona ngoba eza kuwena, ethi sorry my brother. Uma nginathelile I'm sorry. I'm sorry. Forgive and forget. Forgive and forget. Because he or she does not keep the record of wrong. We are cautious. Because he or she knows who's like his nomzalwane for uhlezi ugcwele uthando. Because you're like Jesus Christ. Awucabanga ukuthi uJesu usiba wonke amacala ethu njalo. Ingabe sikuma ngabe izulu ngesingene ezulwini. Ngoba sona nje ubuhlile ubucasa ukuthi wenze yonke lana ngabe kude kabona. Kodwa because Jesus does not keep the record of wrong, you will survive. So be like Jesus Christ. Have the character of Jesus. Then you will see God. Yakuse abantu balamhlanje uthanda uyithathe uyirecord uhambe ekhaya usucabanga bonke abantu abahlelele kusabothi ngaze ngawrong ngaze ngafana nosa usathane namanje usazonda uJesu usathane namanje usathatha the reason ezonda umuntu ngoba uzonda uNkulunkulu uzomxosha abafana bethi badle insango badle incika badle ihunga abazalisa impilo yabe bebhede bababhede uzonda nje uNkulunkulu bebona njalo usathane bebona umuntu ubuyeza ukuthi umuntu umfanekiso kaKristu njalo kusathane bebona nivula bona uThixo ingakho phela uPeter ezatsaka uPetru athi nina nasi thina izwi lizathi singoNkulunkulu thina. Peter knew ukuthi la singoNkulunkulu thina siza ngathi izwi usathane sikutshela into akuzondayo nje asene bekubona ubona ukuba you are God uthi wena bongazazi ade ngitshela ingane lithi mina ngikhonza lebandla umfundisi wethu isho ngisho igama uthi bani isho le ndoda lekhonza ithi yabhawa siyamkhonza ithi ubhawula ngomunye umuntu wanawe you are God. Anazi ngoba phakathi ngoNkulunkulu thina esizeshumela indawo we are gods, we are small gods.
bull is a bigger God. No, just because Mrs. Ulime, let's simvuli nethe, simise because we are gods. So uNkulunkulu abancane. A small God. Amen. Usathana ukuzondelana wena ufana nobani? NoJesu. uJesu. Abo Jesu oshwayisa uJesu that is Bishop esifeze uba Bishop lithicwadi esambulu. Oh bani laba kuba ngisho zedile sisibona sifana noChrist esifeze. Into edathi uJesu ahluleke ingelosi ezombona ngawo uJesu. Oh nangu uJesu zobona ngamanxeba. Uthi ona amanxeba Jesu lezi inango nali udla but we are Jesus Christ esifike. Ngoba sesimbethe uChrist. Usho njalo uMpostoli Paul uthi siyambatha. uChrist njani simbathile. Ingakho basikhipha maduna amanye abale asuke bona uChrist ukuyithiwa simbethe. Ngicela uqede livesi sithanda isikhathi sami kakhulu I think sesihambile sisumile semenya uqedela ngisukuma isimini. Verse 6. Aluthokozi ngokungalungile. Athokozi ngokungalungile. Kepha luthokozela iqiniso. Kepha thokozela iqiniso. Lubekezelela izinto zonke. Libekezela izinto zonke. Lukholwa izinto zonke. Likholwa izinto zonke. Luthemba izinto zonke. Lithemba izinto zonke. Lukhuthazelela izinto zonke. Likhuthalela izinto zonke. Ngicela ubeke isandla ekhanda sesiyathandaza yes. Yes qhubeka. Uthando alusoze lwaphela. Uthando alusoze lwaphela. Kepha nokuba kukhona ukuprofeta. Kepha nokuba ukuprofeta kukhona Kuyakhawuka. kuyaphela. Nokuba kuyizilimi ziya Nezilimi ziyonqamuka yes. nokuba kungukwazi kuyakhawuka. Nokwazi kuyanqamuka knowledge. Ngokuba sazi ingxenye. Ngokuba sazi ingxenye. Siprofeta ingxenye. Siprofeta ingxenye. Kepha nxa sekufikile okuphelelayo. Kepha nxa sekufika okupheleleyo. Lokho okuyingxenye kuyakhawuka. Lokho kuyingxenye kuyakhawuka. Ngicela ubeke isandla ekhanda ngesenza isikhathi siphela. Ngicela ubeke isandla ekhanda seNkulunkulu give me that love. Ngicela uthandaze nje for 2 minutes ushaye izandla uNkulunkulu ngiphe lolo thando. Ngicela uthandaze umthandazo othi uNkulunkulu ngicela ungigqokise lolo thando okhuluma ngalo la. Ngicela ungigqokise ngicela ungenze ngibe ngigcwala uthando. 2 uthi uNkulunkulu ngicela ulungise impilo yami. Bese siyabonga ngicela ubonge uthanda bonke ukuthi usurvive. Shandele bekhanta laba andaya. Thandaza 2 minutes of thank God. uNkulunkulu nangalolwazi othola namhlanje. seNkulunkulu uthando nanolwazi alingasuka empilweni yami nasempilweni yami nasenhlizweni yami. Akubonga nje 2 minutes bonke ngcwele bonga nje bonga. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele siyabonga. Siyabonga mzali wethu siyabonga. Limashana makhanda namahandaya. Limashanda namahande limashaka. Siyabonga uNkulunkulu. Ngicela makhona khona abeke isandla ekhanda lo khona. Nawo amandla kaNkulunkulu okuphila nawo amandla othando lokuphila. Bawusibeka isandla lokukhula khona isandla lokukhula khona khulayo. Bawubeka isandla lapho nomphamba isandla makhona khula umfundisi. Uzoza kuwena nomphamba isandla wherever you are. Ngama khona khula phamba isandla umfundisi lungisani baba Mzobe khona uBishop bazogijima bezokona bazobeka isandla makhona khula nje kulo 2 minutes ngicela phamba isandla ngengiseza kunini isikhathi aseko ngicela makhona khula phamba isandla noma ngicela ugijima uze la ngaphambi la mashanda la mahanda Siyayibuyisela namhlanje uphamisana wherever you are. If namhlanje ufuna ukuthi isinqumo soyibuyisela enkosini, ngicela ugijime uzaphambili ubeke isandla ngicaba ungisusela la. Ngizokhona efana bafike beze enkosini namhlanje. uNkulunkulu bathandile God. Kube nemvusela because God has loved you so much. Ufike ume nje mntana phamba isandla uzophika la. Ngicela ugijime wonke umuntu ongangazi ngamukela uJesu ofisi wami uJesu ngicela ugijime nawe. Gijima uze la ngaphambili and stand before you.
namhlanje kusenzela isimanga ngeFraser mhlawumbe umntwana wami nange lapha ekhoneni uthi umfundisi angikaze ngifisa ukuyibuyisela ngakhonza kubude bendlela kodwa ngifuna ukuyibuyisela enkosini waguqa phambi kwemoto sambeka isandla with prayer ngamthembisa simntana nami noma uJesu angabuya namhlanje wena usobe sisezulwini njengoba makhona kodwa namhlanje if Jesu bongafika I'm sure ngokude bendlela ngisalile endleleni into gijima uza phambili gijima nje uza ngaphambili sibeka isandla la uzosho la mazwi mntanami abanye thina abanye ngoba siyakholwa siyabonga sisho la mazwi say Jesu namhlanje ngithatha isinqumo sokwamukela ube inkosi nomsindisi wempilo yami Jesu ngiyabonga ukuthi ungikhumbulile ngisaphila ngibiyele ungifihle uthi umpostoli Paul umuntu ekuKristu Jesu oyisidalwa esisha okudala kuyadlula bese kuqala ukusha Jesu kalinto entsha empilweni yami amen ngabafundisi bambeka isandla ngisathandazana laba futhi besibile babishop besambeka isandla bembiyele egazini kaJesu ngicela futhi la if awukazi mamukela uJesu empilweni yakho yonke whether internet whether YouTube wherever you are ithi Bible ufuna incwadi bese Roma chapter number 9 verse number 9 chapter number 10 verse number 9 and 8 ithi Bible uvuma ngomlomo amen yokuthi uNkulunkulu wamvusa uKristu kwabafileyo bese kuba ukusindiswa ngiyezwa zala uvuma ngani ngomlomo yokuthi uNkulunkulu wamvusa uKristu kanjani kwabafileyo bese kuba yini bese kuba ukusindiswa cela if awukazi umkela uJesu usho la mase Jesu namhlanje ngithatha isinqumo lo sanibeni isandla no bishop nimbeke isandla ngithatha isinqumo sokwamukela iba yenkosi nomsindisi wempilo yami lithi iBhayibheli umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha okudala kuyadlula bese inkosi uqala ukusha so Jesu dala konke okusha empilweni yami amen if you have prayed that prayer I promise you if uNkulunkulu noma uJesu engabuya namhlanje uJesu ezolanda ibandla me and you will go straight to heaven tell makhulunkulu abeka isandla la khona sengiyathandaza kokugcina Father I thank you that you are our God our healer you are God our deliverer I release I come against every pain and every sickness every yoke of the enemy I paralyze it and I destroy it in the name of Jesus Christ I declare that you are healed and you are totally free in Jesus name don't lose under and increase as you are going home Father I declare as a servant of the Most High God I stand before you in this place I release your people of God I declare that they are the head not the tail they are the leaders not the followers they are blessed going in they are blessed coming out they are blessed in the city they are blessed in the country konke okuhla balandele izinto zabo zonke zokuphila kwabo change their character egameni kaJesu waseNazaretha bagcine ubabusise cela ubeka isandla sakhe ekhanda Father I declare that labamboza ngengubo nangenkazimulo kaNkulunkulu ube character yabo akuvele yona not their gift uNkulunkulu ongcwele prepare them as you have sent me today kuba uNkulunkulu laba umuntu ozomsebenzi uyamprepare bakhulise ubafihle ubasebenzise ubalungisele imizi yabo elithi iBhayibheli ama midwife ababezalisa wena uNkulunkulu ongcwele ngicela basaba wena bangasaba uFaro wena uNkulunkulu moya engcwele wabapha imizi yabo wabalungisela amakhaya abo kwaba kuhle laba uNkulunkulu ongcwele bezela bashiya konke badela konke so uNkulunkulu phila bathebena konke benemishi benezimoto bashiya yonke into uNkulunkulu ongcwele ngiyamemezela ngiyathandaza ngiyakhuluma lokuthi laba lungisa amakhaya abo lungisa ama-account abo lungisa ama-characters abo lungisa ama-destiny abo
yabo, lungisa ifuture yabo, lungisa bonke okuhle kwabo ngegama likaJesu waseNazaretha. I declare that you shall shine, you shall overtake egama likaJesu waseNazaretha. Yonke ibopho edemelene nawe ngiyazegashula egama likaJesu. I declare phakama konke okuhle ukulandele ungavimbeki egama likaJesu waseNazaretha. Onke izinto ezasayinwa nezinto ezakhulunywa, onke amazwi akhulunywa siyawahlehlisa, onke amarekhodi obubi nade bebamba impilo yakho siyahlehlisa egama likaJesu. Kodwa laba ababusiseke abanqobe zonke izimpi, abaphume kuyo yonke imigodi, ngiyathandaza uNkulunkulu ogcwele njengoJosefa ababe ne-favor yonke indaba yakhona emsebenzini empini abakuzo. Ngikhulekela i-favor nayo kukhule bethu. Ngicela ukubeka isandla lezi ngokubeka isandla. Ngicela nawe ukhule uthi kukhulu. Ngicela ungenze ngibe ne-favor. Ngithe i-favor ikwenza ngisho nengubo eyodwa, kodwa abantu babona ukuthi nengubo eningi. Uthi ungasebenzi kubathi njani uyasebenza, bethi bahlangene ngawe bahlukane ngoba umuntu we-favor. Uthi usanda uqasha emsebenzini uvela unyuswe upromote ngoba usukwaba ne-favor. Jofuna umuntu ozosiphatha sithe sibuka abantu bonke abangasiphatha sabona lo qualify ukuthi angasiphatha, kanti usanda ukufika is-defect awunazo salo qualification is because there's a favor. Ngibona uNkulunkulu ededela i-favor phezu kwempilo yamuntu. Ngicela uyamukele uyithandazele. Khala mashanda lama antala ma andaya ze lama hande ngibona uNkulunkulu ehlisa njengengubo. Ngibona abahle ifeva abantu abaningi la shaka lamahanda hallelujah. Ngibona igqoka lengubo, ngibona begqoka ifeva shaka, ngibona igqoka, ngibona uNkulunkulu ambathisa ifeva. Ngibona uNkulunkulu ehlakaza abantu abahlangene ngawe. Ngibona uNkulunkulu ugqoka lefeva lekwembatha sheneke nabashaka nababa lima sheke nebeshanda lemekhala bashaya limashanda namahanda namashaya namaha. Ngibona ifeva ezovula iminyango ngeprofeta manje. Ngibona ifeva ezovula iminyango kwabanye, abanye bazongena kwimitha, isibona uphosana kwimitha. Ngibona ifeva isifaka endaweni enkulu. Ngibona ifeva isifaka. Ngibona abantu bephakama ngenxa yefeva. Yo, ngazi ngendlela engiyibona ngayo bengifisa ukuba abantu bonke izandla, kodwa ngeke ngikwazi. Kodwa ngicela baba, ngicela nje ungishaye ugoduke, ushaye nje ugoduke, ushaye nje. Ngicela ukubeka isandla ugoduke wonke umuntu okhona. Babishop ngibona ifeva. uNkulunkulu utshela mina uthi ngiyakisa lento engakutshela uNkulunkulu wakhuluma nami kucanga ngiyiprofesa mina. Ngakuyibona kwi-vision, ngigcwele ngisho emaphepheni, ngigcwele ema-radio station, kungekho la ngekho khona. Ngibona ngihamba eThekwini. Uma ngihamba lapha eThekwini bedlala iy'ntshumayelo zami, bengidlala ngiyibutha buyimina nje lo shumela. Kube mina iyona-ke ifeva lo soyibona manje. Zofashe endaweni lade athi nawe angazi uyicabanga ukufaka khona. Uthi kula abantu abaningi la ngibona bembathi uthi you'll be favored endaweni eziningi. Oh yes, what is it? Noma kuthiwa kithi mengashadi bonke uzoshada wena. Oh yes. Noma kuthiwa kina yakho usaweva siwaqeda wena uzongena evasi iphinde uqede. Wonke umuntu uzibecabanga umuntu ongamsiza vele acabanga lo muntu efefe. Ngicela ukubeka isandla ugijime nje. Ukubeka isandla. Beka isandla nje ushonele enkulu. Receive the favor. Ngiyibona ke ngathi ngiyayibona ngathi kholo ku. Ngiyayibona ngiyayibona uma favor. Ngiyabona uma favor nayo. Receive the favor. Take it, it's yours, wife. Take it. It's yours, brother. It's yours. Just take it. Be favored. It's an agreement. Be favored. As son is under, be favored. Take it. It's under, be favored. Ngibona uyithola shanda. Ngibona sithole emkhakheni engafani. Uzothukula elakhe iculo livele duma.
Kuzola bitoko kade wacula kudala ku-internet ithathe manje kube ngazintsha kanti ngoba une-favor shantana mashaya. You be favored among women. Raba shanta laba shakanta laba washiya. Ngibona uNkulunkulu ezogcwalisa abange-favor. Just take it, it's all yours. Take it, it's yours. Be favored among people. Be favored. Sheshisa ithathe ugijima ithathe. Lento siyena sakudala kodwa uNkulunkulu ngibona ugqomo esandleni kharaba shantaya. Ngibona ugqomo lokuqeda ngisho abanye iy'kole. Ngibona abantu beqeda befike hosha. Uyawuthola umnye umsebenzi. Uyawuthola nobhoma utholile. There's a new job, there's a new promotion for you. There's a new job, there's a promotion for you. That is coming, there's a promotion for you. That is coming, wait for your promotion. Bazohlangana ngawe just yabona. Lona she can be promoted. Ngibona i-promotion ezogcwala. Ngibona uhleka ujabula. Say that uzohleka hayi nge-promotion. Kodwa ngibona you promoted endaweni ey'ntathu ungigabeli ubhale phansi. I will see 3 things kube endaweni ey'ntathu bazothola ifavor futhi nawe uzosho 1 2 3 and ubhale phansi see that favor of God upon your life. Be favored. Oh shante God. Be favored. Laba shanta. Be favored. Come on, somebody take it. Be favored. Mama sit down wena bethu. Yawe ngengaphethe shaka laba shafana. We thank you that you are favored. It is even in the ministry. Ngibona ifavor ngisho ebandleni khana abashanda. Ifavor nama-business dealers, nama-destiny helpers, nabantu abazoyixhasa bazibebuka ngempela nje singayisupport. I-idea yakho sibona singayisupport. That is the favor that is coming upon you. I decree and I declare and I seal it in Jesus' name. It is done. I seal this prayer by the special blood of Jesus Christ. God bless you. UNkulunkulu bonke abantu abakhethwe uJesu we-favored bebebaningi abantu. Uma Riyo ngomthatha kancane ayiningi amantombazane ayikhulelwe. Ayimaningi amantombazane ama-virgin. Kodwa uNkulunkulu wakhetha nje ukuzala uMariya. Ayimaningi amantombazane ama-virgin endaweni. Kodwa hayi kwalonke bazoba uMariya ozozala uKristu. Uzothola ifavor bebaningi abantu kodwa izoqonda nawe. God bless you. It is done. Just bambise bazane ihlalo. Gama lami nguNkosi ngiphile Charles Mzobe. Sasa siyakhonza 6 o'clock. Soqeda ngo9 khona umvangeli. Khonza izobe imnandi kakhulu. God bless you. Just xoxa ihlalo.